i-Zodwa Khoza Foundation iqale ngokuba nomqhudelwano webhola lezinyawo ezikoleni. Uhlalo wenhlangano uZodwa Khoza uthi banezinhlelo ezinkulu kule nhlangano ngokubambisana neSAFA esifundeni saseGoli. Brazil mkhodi ukhona la uyaxhasa naye sebenzisana kahle sonke. So next year sizoba i-Zodwa Khoza Cup uzoyi-resuscitate ngoba isikhathi se-COVID iye yasalela emuva. So manje siyabona ukuthi njengoba si-celebrate uZo ngoba ngo-August nje uZo wazala ngo-August. ISAFA esifundeni saseGoli ithi kumele abazali bazeseke izingane zabo. Kubazali kakhulu kumantombazane kumele sibasupporte ngoba uyabona kusadlalwa mahala. Siphuma ku-World Cup manje siyamantombazane umzini South Africa. Kumele sikhuliseni amantombazana siyazi ukuthi kune-national under 20, national under 17 ama-World Cup, kune-AFCON. Kusenjalo nezinkakha ze-Orlando Pirates bezikhona uJoseph Ngake kanye noTebogo uthi kuyajabulisa ukuthi iqhaza likaZodwa Khoza ebholeni liyaqhubeka. Usizo okumuntu ovele athanda i-youth kungakhethi ukuthi abafana or amantombazana, but she has always wanted them to realize their potential. Omunye wabagqugquzeli balemidlalo uSibusiso Ntuli uthe konke abakwenzayo bakwenza egameni lokuhlonipha iqhaza likaZodwa Khoza. Zodwa, who is my late aunt, was a proud pioneer of community development, and we just want to make sure that that vision lives on. Kumaqembu abesifazane abekhona akhombisa ingcwenga yebhola njengoba i-Diepkloof Ladies ikhombisa ezisuka nje ukuthi izimisele ngokuvikela lesicoco njengoba labadlali bethi bazikhandle kakhulu ukuze basinqobe. Njengoba siwinile namhlanje ngijabule nokuthi ngizothola ubuthongo ngilale kamnandi nje. Ucoach bekasitshelile ukuthi njengoba siza la kumele sizimisele sisebenze ngokukhandla. Kodwa ngiyabona ukuthi imisebenzi yokuthi sijime kanzima isebenzile. i-Zodwa Khoza Foundation ithi le midlalo izothatha elinye igxathu ngonyaka ozayo.